Ucansi. Ngifisa ukuba ucansi mama. Lapho uyothi iy'nyawo zakho zinodaka ugibele phezu kwami. Ngiyokwamukela noma sezingcolile mama usulele phezu kwami. Ngifisa ukuba ile ndoda eyokwamukela amaphutha akho mama. Uyazi kwenzakalani mama? Indoda mama yakhiwa yayisisekelo sonkosikazi wayo, kodwa indoda yakhiwa ngamaphutha mama. Ngifisa ukukuchazela ukuthi nami ngiza kuwe nginamaphutha ami mama. Ngicela ungamukele nawo, ungifake kweyakhe inhliziyo. Ngicela unginike amaphepha mama, ngiyisayine le nkontraka ukuba seduze kwakho. Akukho okuningi engikudingayo. Uyazi kwenzakalani mama? Kunenhliziyo yavaleleka ngaphakathi ephethe uthando mama, engakwazi ukuzikhulumela, engakwazi ukuhlisa udaba, engakwazi ukuchaza ngale ndlela engizizwa ngayo. Ngoba kuney'nkulumo ezingenakukhulunywa uma sizama ukukhuluma, kodwa sengiyokhulunyelwa yiyona inhliziyo ngoba iyona ekhuluma kangcono. Ngicela ungivumele mama ngikuze kuyakho inhliziyo. Hayi ma. Yo. Mama engifisa. Mina ngazi ukuthi cabanga yo. Kulungile mama ungazi ukuthi uthini, kodwa engifisa ukukwazi njengamanje ungakujabulela ukuzwa sekuthiwa wena ubulala umuntu njengomuhle kanje. Ngikuthokozela. Ngakho-ke nami angifisi ukubulawa izenzo zakho zokungangivumeli ukuthi ngibuse kweyakho inhliziyo. Ngikhulule mama ngikhululeke. Mina cabanga. Mama ngiyacela. Mama ngiyazi mama ukuthi akululanga ukuthi ube semathandweni nomuntu oqala ukumbona. Kodwa mama ngiqinisekise imihla namalanga ukuthi ngikugcina ujabulile mama. Mhlampeni yiyo le ndoda okade uyilindile iminyaka neminyakakazi. Ngoba mama angifisi ukuqamba amanga, ngivumele. Ngithanda indlela engizizwa ngayo uma ngicabanga ngawo. Ngithanda umuzwa wokugijima kwamavemvane esiswini engiwuqabuka ngokuthandana nawo. Ekhaya-ke bona abantu bathanda indlela engimamatheka ngayo uma ngikhuluma nawe. Ngimdala nje ngingaka, ngiyazi ukuthi kunzima kangakanani ukwakha ikusasa, kepha kulula uma ngilakha nawe. Angiyifuni nala ihambe khona ingane, ngiyifuna kuphela uma ngabe ngizoyenza nawe. Kuyimanje ngihlele emahlathini ngisabukela le mbhedweni wami ngoba uvele uzwakala umkhulu kakhulu uma ngingalele nawe. Engizama ukusho ukuthi hayi, yonke impilo ayisawakho umqondo uma ngabe ngiyiphila ngingayiphili nawe. Ngithemba ukuthi yonke le mizwa enginayo unayo nawe. Ikhona yakhe intombi la empilweni, ungasabi indaba semsamo, lungisa into zakho lezi, lungisa nje into zakho zonke ziyogqame, uyozizwela nje nawe ukuthi uyoqhamukaphi, ungajaji. Nazi izinto la, uyinsizwa uphelela, ushodi indawo, yilezi zinto oxoxayo nje ukuthi thinta la. Uma usuxoxa le ndaba, ibhizinisi eningibusise ngayo, hambani ke ningifunele nalomuntu umnandi ukuthi uma ukhama orange uwafakele nje ebhasiketini, ngoba uma ujijela kumama uyaqoqa, uyaqoqa, uyaqoqa. Nansi into ezongimisa kubo bonke abazoqhamuka phambi kwakho. Phela abazoqhamuka ngapho osomathuba ini abanjani, kulungile, uyileyo nto leyo, kodwa ekugcineni awukwazi ukumshuza wena ngesinabo, ushuzwa lidlozi, yilozo ozona uthi ngingamathelela. Ngisho noma ngathiwa kufike endabeni yesithembu, isithembu kuzoshobona ukuthi lesithembu, ngoba as long mangiqala ngikhuluma iqiniso kuloko oqala futhi ngim-understand ukuthi mina ngiwulolu hlobo, noma ngawumasikandi okudumeni, kodwa ngilolu hlobo ngoba lokhu ngikuthatha angikuthatha khona, as long sengithola iziko lami eliyilona elisho lokhu. La kuyokwenzeka ukuthi uthole ukuthi ungicela wazi ukuthi uma kufika into efana nale, iy'vunguvungu nazo zonke lezi engiyimelile nezome, uyoba nami noma sekufika into enje, ngoba leso sithembu akusikuyobe isinto engiyochoma ngayo kubantu. Yile ngiyothi abala ekhaya bangichazeleke ngilawula kanjani nakusho, ngoba into ekhalisa abantu umsindo. Ngani? Mhlawumbe omunye usithathele ukusithanda isithembu, mhlawumbe omunye usithathele ukuthi unemali, udumile, mhlawumbe omunye ngoba uthandwa kakhulu amantombazane uyawagwajisa. Asikho-ke leso sithembu ngesingami. Isithembu esikhulu lesi sothi, mfana wami, ngicela ungenzele into ethize. Ngikuncoma ngisho usungala ungazangifuni, ngithi awu nkosazana, ziyadela lezo ntaba. Ungikhonzele mntanami kakhulu, ungikhonzele kuleyo ntaba eyinhliziyo yakho. Uwazonda amehlo akho ngokungayiboni into ekufanele. Kodwa-ke mama, ubani owayethe konke okuhle okusifanele siyokuthola? Mhlawumpe nawe uwele kuleso sisele, kodwa uhlale wazi ekuhambeni kwakho, uma kwenzeka leyo ndlela ibuya, uyongifica ekugcineni kwayo, ngiyobe ngisakulindele. Bese uyishiya kanjalo inkosazana, uyitshela ukuthi abe mahle nalawo mathafa oyonyathela kuwona. Awusuka madoda, ha, zidele nalezo ntaba eziyokubuka zincame. Awusuka, suka, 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 ungikhonzele nakulelo bhungu eliyowina inhliziyo yakho, kusengazi ukuthi belingakuxabisa ngale ndlela engikuxabise ngayo. Ayi, busiyamdedela. Umdedele wenelisekile ukuthi uyayazi into ayishiyayo, atheya nje laya khona, ngoba izimo ke zempilo, ngicela ukuyichaza-ke bafowethu, izimo zempilo hayi zishubele nje wonke umuntu emhlabeni. Akekho umuntu okwi-relationship e-100% correct. Kukhona nje lazo kethi esekhona esethandana-ke nalesi sinqandamathe sakhe esisha, bese kuba khona ukuthi eyi, kwakukhona uMavundla. Ake ngibambe, kwathi ngibashubela, kuthi kubashubela, athi kwakukhona uMavundla, ayi, ayingithanda lo bhuti. Iyabuya phela into ngalesikhathi kucaca ukuthi inhliziyo ngise uyakosa manje, sekuyinhliziyo ngosa. Lako la phakathi kwami nawe, bengiyofisa ukuthi wena ube udondolo lwami lokungiweza ngale kwalomvula, nami ngiwelele insizweni. Ngiyafisa nami ukuba nesithunzi njengabanye abantu besilisa abangangami okanye sebengaphezulu kwami, ngoba ngikholwa ukuthi abangaphansi kwami sebenaso isithunzi lesi engisidingayo. Isithunzi yeke umuntu wesilisa kuye kube umuntu wesifazane. Ngingakujabulela ukuthi kube wena ongikhandela isithunzi, ngibe isithunzi nami kwabanye, ngibe nesithunzi nami kwabanye abantu besilisa njengabo. Okay bhuti wami, ngiyazi awubuzanga, ngikhuluma noSiyanda wakaMjoli. Ngise-Eastern. Ngokuhlala ngihlala eGoli. Ngiyabonga. Nkosazana, nami-ke ngingowangapha KwaZulu Natal, kuthiwa kuseMsinga ngekhaya, nami ngokuhlala ngikhona ngapha eGoli. Okay, ubuya eMsinga ngokuhlala uhlala eGoli. Ngeke uzisho ukuthi ngeke uzisho igama lesibongo. Oh, sengiphuthume kakhulu nkosazane. Ungixolele, sengiphuthuma nesikhathi, angimazi umfowethu uzovala nikade ethe uyavala. Umbongeni ke igama ngowakaMabaso. Kodwa ke amaphutha ayenzeka ke, kuyenzeka okunye nokunye ngesimo sokuphuthuma ndawana thizeni ugcine sekwenzeka kusala, kodwa ke ngoba ngathi ithuba sisanikiwe nkosazana, ngiyacela ukuba uyiphendulele kwengikubuzayo futhi uyibuzele nawe ofuna ukukubuza. Nethuba lokuthi ukusho futhi ongakuzwisisi kahle unalo nkosazana. Okay, bengicela if uphuthuma kakhulu senze kube yelinye ilanga. Cause uma uphuthuma manje sogcina sesigejana. Ngoba manje uzoloku uthi uyaphuthuma, uyaphuthuma. And angiboni kuyiphutha lami ukuthi uyaphuthuma. Kuyezwakala nkosazana, kepha-ke ukuphuthuma kwami akusipho ukube kukhona la ngiphuthuma khona. Ukuphuthuma kwami bengiphuthuma ukuthi ngithole ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. So-ke umfowethu lapha phezulu okuwuyena ophethe iy'ntambo, bengithi ngizama ukuthi nami ngizama ukukhava isikhathi sakhe ukuthi mase kufika isikhathi sokuthi usethi uyanqamula lapha.